Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umthandeni-ke uqhubekile nokuveza ubuqhawe bakhe ngenkathi eveza kuyena umngani wakhe uNgizwe emva kokuthi uNgizwe ashelwe indlu. Kuleyo ndlu-ke yakhe-ke uNgizwe kuthiwa bekukhona izimpahla zakhe zokugqoka uNgizwe. Umthandeni-ke noGay basukuma-ke bahamba baya khona-ke kwaNgizwe-ke bemphathele izingubo zokugqoka kanye nokunye akudingayo. Yize-ke noma-ke lezi zingubo zokugqoka kade kuyihlaya kodwa-ke ukhombisile ukuthi umkhathalele nakho umngani wakhe. Asishoneni khona-ke siyobuka-ke yena-ke umthandeni-ke enikeza uNgizwe lezi zinto lezi esikhuluma ngawo. Asishone khona uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawa. Asishone khona-ke. Nazi impahla siphethe la. Phethe futhi impahla lana. Zishile impahla ngithi thina sikuphathela izinto lana esicabanga ukuthi umuntu engathi eshelwe. Awuzalona ibhingi. Awusazona isangoma. Salona ibhingi awuzona isangoma. Ngokusha kwezindlu nje awuselutho. Ukhamba sibonile futhi salile. Impahla lezi sicabanga ukuthi ishile. Seyisa kanjani futhi siphathele kanjani futhi siphathele izipho lana mawusho endlini awuphethi ukuthi kungashi lokhu kusho lokhu. Nazi impahla siphethe la. Phethe futhi impahla lana. Zishile impahla ngithi thina sikuphathela izinto lana esicabanga ukuthi Kumele uliphathe lelizwe. Hayi mina ngithathela ifleke kuphela, ngifleke. awusalona nini? Awusalona ibhingi manje. Manje usuyikhethela. Wasuyikhethela bese. Usuyikhethela manje. Hayi naye ukuthi angayi. Awusalona ibhingi. Angiyabonga Akushisela umuzwa okunye niyeyisa. Yabo. Okunye niyeyisa. Seyisa kanjani futhi? Niyeyisa. Awukunye niyathelela. Umuntu engathi eshelwe. Awusalona ibhingi. Awusazona isangoma. Salona ibhingi awusazona isangoma. Ngokusha kwezindlu nje awuselutho. Ukhamba sibonile futhi salile. Kodwa abangiyisayo njalo wemthandeni nesiphelele. Yangiyisa ngoba nithatha ibeef master lenitha lapha into ayisuthu noma pholo bokweyisa. Yabo. Seyisa kanjani? Mama uthumisa imoto siphelele nibe nihambela madoda. Irayithi iflag. Okunye ngiyabonga. Kumele uliphathe. Izuphethe isangoma usasona. Akube singazi phela. Akube indodana ngoba ngishelo umuzi ngoba ibhizinisi kakhulu. Besingazi phela thina. Angisazi. Uphumile lapha kubo. Besingazi thina phela mina bengathi ngiyilona ibhinqa. Sekhona nangala emadlozini. Phethe nezo. Ngabe sithi sigodla into nabashile. erayithi phela ukuthi bazingifika ngenqondo yokweyisa. Zirayithi. Cha, Ukweyisa umapholoba. cha, kweyisa kanjani ngoba phela nalo ukuhamba likhona isigodlo sisindile. Hamba uqhubeka mfethu. Hayi cha ukuthi sifike ngakholo. Hey mafethu lesingazi ufuza nawe kuyicala. Easy. Uyaphetha. Ngikuphetha kanjani? Kodwa ngingakhala ukuthi impungisha iphela lento lento. Yabo. Phetha ngempela. Uyaphethisisa. Umuntu lo 55 untanga kasome izindodira. Noma kodwa bazoyibeka lezi mpahla, usazoyidinga lezi mpahla. Umuntu oshelwe indlu vele ingqondo bathi ngathi ibuthi ngathi iyahamba buyibuthi. Cha ifetha yona ngiyayithanda kodwa hayi Naso ke. Yabona ke, Yini pho ongayithandi la? yini ongayithandi? hayi iza ngenqondo embi. Enjani ingqondo ngoba ushelwe mfethu? Ngoba ngiyegoli kusasa. Sengikhale kakhulu nami ngizengedelelwa kanje hayi. Okay everyone, sibonile ivideo yakhe uNgizwe umthandeni ethi uphathela uNgizwe izingubo kwaphela kona ukuthi uNgizwe ubona edeleleka ngalento abayenzayo, hayi ukuthi esizakala kodwa ubona bezomdelela bezomchwenza.
bhala down below umbono wakho wona ngalolu daba ukuthi wena uyibona kuyinto ukuthi ngempela ungaze ucikeke noma nje ungizwe nayo unehaba-ke. But sivala la i-video yanamhlanje siba ungqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video yanamhlanje. If you enjoy, make sure ukuthi smasha lo like button, uphinde usmasha nalo subscribe button. And mina-ke, will see you in the next video. Bye.